Ngiyezwa kuthiwa kunengoma ehlelwa ibandla langaphesheya. Ongaphesheya, ongaphesheya. Yini wemadoda? NgeSabatha ePeople's Park ingoma kazwelonke ziyabulelana. I-weekend enkulu wozani eDurban. Kusho bani? uJobe Sithole. Sanibonani, siyanibingelela, siyanimukela. This is Ndofire Soweto TV. I-channel kaMaskandi, i-channel esibheka khona iy'mpilo zabaculi ney'gemegeme nakho konke okwenzakalayo okuhle siyakuveza. Sibonge abasubscribe-ayo, abakhomentayo, abalayikhayo, abasherayo, sibonge kakhulu. Lapha-ke ngey'21 ziwu-Saturday, kuzobe kunjalo. Sebewukhiphile umyalezo abafowethu. Usuphumile umyalezo ukuthi ingoma kazwelonke 4th annual izobe ise-People's Park. Sesiyazi ukuthi le ngoma isibuya okwesine, okwesi-4. Ihambe kahle kakhulu kule minyaka ewu-3 edluleyo. Iqale kancane yakhuphuka yasibakela izinga leli-ke njengoba isize yaba nabaxhasi, isize yaqasha namaqembu amaningi azobe khona laphana ezobonisana ukuthi kuphefoma kanjani. Nonjengoba laphana uye wabhala ukuthi laphana kwingoma kazwelonke sobuka uSharman wasebhala ingoma yakhe entsha ethi Uyisela. Kube uKhuzani uDlamlenze Mpungose Nkosikhona uthi sekuwumlala kanye madoda amakhulu ayikhale, naye ufakazela yona leyo ndaba leyo ukuthi kuzobe kunjalo. Laphaya kunamaqembu azobe khona emaningi njengempi yaseNgcome, ekaSikhece, Inyoka iy'phinda nabaningi. Inkonjane emnyama, isixaxa sabathembu. So laphana abantu baqembu bayawazi-ke, bayazi abantu abashaya ingoma, bayazi amaqembu ade khona for the past 3 years. Kodwa azobe ethe ukuba maningana-ke. Bengisasho ukuthi azothi ukuba maningana-ke amaqembu kulokhu ngoba kunama-guest group njengobani ezikaSagqoza, ezikaGovozile, Isangena, oQhawekazi, Team Blue, oMelisizwe. So uyabona-ke lapho ukuthi-ke zizobe ziboshwele kanjani. Bazobe khona amawele, amavulandlela, izethekeli, amageja esingaphuma endlini, izimbungulu, ofeleba, amadlela ndawonye, udinde omkhulu, ezikaGuga Sithebe. Ngike ngayenza ividiyo before maybe 2-3 weeks ago, angikho sure. Ngikhuluma ngayo le ndaba, ngayifunda i-list ezobe iphelele. Kuzobe kuhlonse amagroup laphana-ke. Kuyoze kushone ilanga, kube kumnandi, kube khona iy'ntokazi, kube khona amabhungu, kube khona obaba, kube khona obaba abadala, amakhehla. Kube kumnandi, kube kusulwa ngendololwane nje, bejabula abantu beyobuka uSharman. Lento enhle-ke neyesintu-ke, kungesikho isintu sakwaZulu, isintu nje sawonke amasiko akhona eSouth Africa, ukuthi ayobona ubuhle ukuthi benza kanjani abafana bakoThwela, abafana bale South Coast, nakuphi lapho kushaya khona ingoma. Sibonge kubahleli balo mcimbi ukuthi-ke lo mcimbi usubuya okwesi-4 nanokuthi-ke uyaqhubeka-ke, awuphelelwa amandla. Into eyishaya imicimbi kakhulu-ke ayimali, uxhaso, nentshisekelo nogqozi nje kubantu abasuke bengenele lapho. Kodwa ngoba lento izokhombisa ithalente, izokhombisa ubuciko, cha, bakhona abantu baningi kakhulu. Sobe sibona ubuhle. Singajabula-ke sibone iy'thombe, sibone namavidiyo ukuthi kuzobe kumnandi kanjani. Noma kungelula-ke uku-stream-a or ukuvidiyoriza laphana cause asuke maningi amaqembu. Kwesinye isikhathi kuzobe ngathi izinto ay'hlelekile, cha, zihlelekile izinto. Nedi nje kusuke baningi kakhulu abantu nesikhathi uma benza lento. Kufuneka abantu phela bazo-operate. Thina sobe singalitholanga ithuba. Esithembayo ukuthi izinto ey'nje nangelinye ilanga nathi siyokwazi ukuthi sisondele siy'bone. Ngokwamandla-ke impilo-ke yayingavumi-ke impilo ukuthi senze izinto esiy'thandayo. Kodwa-ke kuyolunga. Abazophumelela nje ngey'21 befike besibukele, besiphathele ukuthi bekumnandi kanjani. Bekuyilokho nje umuntu abekumemezela. Kuzobe kunjalo-ke ingoma kazwelonke 4th annual ngeSaturday 21 June ePeople's Park. Ngisala kahle, ngiyabonga.